Tabera, zurikunaka sundawo. Sundawo zarame kwapha, don't utshela, don't utshela. Lapha sikhuluma kakhulu madoda kuno special esisibekela abantu esingomhla ka5, umhla ka6, umhla ka7, umhla ka8, umhla ka9. Sigcine ngomhla ka11. Manje sicela ukuthi abantu bonke nibalekelele niyazi uma special lesi esibanika sona ngizobasiza yini abantu. Manje ngizobasiza ke nivuleke phakathi. Mabefika abantu bezofuna usizo special ngizobanika yini izinto abayifunayo. Bafuna ukucela, manje ngizobanika vulani phakathi. Okay, kulungile. Ozami kimi. Ake nihambe nibabona abantu nekamera. Hambani abantu nibabhekebona. Abantu bahluphe bafuna usizo. Okay. Kulungile madoda. Kulungile. Buyangiphi. Sekulate buyangiphi. Hambani nijike nibhekelele nizungaze nibhekele. Masekhoneni. Hambani. Bhekani le phezulu. Okay, kulungile buyangiphi. Ozani. Ngiyamcela bafana nami uzani ngicela. Ozami. Bafuna usiza abantu uzani ngini. Kulungile. Asinibekele mbukele ekhaya Ngonyama lo ngodlungudla abnormal imoto enkulu ethola ezinye imonto incwadi encane engafundeki ehlula abafazi nabantu bayifunda behluluka uyovula konkokhiye umhluthuli wenhliziyo zabafokazana umahlomba abanzi ngokuthwala izono zabantu. Siyakhuleka nje emhlabeni wonke. Siyakhuleka ukuthi sibukele ikakhulu namhlanje ngoba sifuna ukukhuluma ngendaba ethinta ukuthi ikhona into ethi masikhuluma ngamandawe isikhubu zamandawo khona abantu abadidekayo noma ukuthi sikhuluma ngani amandawo sikhuluma ngento ebucayi kakhulu noma uma sikwenzele isikhubu sakho futhi esifuna ukuthi sihloniphe wena ngoba uma sikwenzele ngamadlozi ala ekhaya sikunike sixhumanise naso ukwazi ukuyosebenza kodwa isikhubu samandawo ngendlela esibiza ngayo awukwazi ukhipha imali ephelele inako seyenza ukuthi ukhipha leyo mali kodwa kubalekile ukuthi kumele uthenge igusha le uphinde nawe ufake isiphandla ukwazi ukuthi phila impilo eyifunayo. Isikhubu zamandawo isikhathi esiningi abantu bamabhizinisi bayasithatha, abantu abayizinyanga bayasithatha. Isikhubu zamandawo senza okuningi kodwa ikakhulu ukuthinta imali siphinde futhi abantu abayizitha siyakwazi ukuthi siphinde sibakhahlele noma siyakwazi ukuthi umuntu osemva kwakho simsuse. Amandawo emahle ngoba umuntu onomndawe awukwazi ukumbulala. Ngesikhathi umuntu onedlozi lomndawo umbulele uyavuka qede wonke umndeni. Amandawo emahle ngaleyo ndlela ngoba usuku uphila impilo lento yokukhuluma nawo bayakwenzela. Number 2, lezi ikhumbu zinamagama asihambi sodwa uma sikhiphela sona sisinika kakhulu abantu bamabhizinisi baningi banazo futhi umcebo bayawubona. Sibuye size kumadoda lawo siwaphethe. La madoda lawa ngathi futhi kakhulu sifuna umuntu osemdala. Asifuna umuntu osemncane ozophinde asabe ukuthi la madoda akwazi ukuwasebenzisa. Into ebalulekile ukuthi uma la madoda akube ukuthi uyazazi ukuthi wena impilo vele sofuna ukuyiphila le mpilo oyawo okuthunga kwethu awusezi ukwenza ngoba abanye abantu emhlabeni basheshe bewe noma bafe babulawa ukuthi umuntu mayinento yokuphila bese akhohlwa imithetho yawo mayesebona imali. Yilokho nje kakhulu azamandawo bonke abantu njengoba sithe nakule date special amandawo zobe thwala ikhumbu zamandawo ikhumbu zomcebo leziyana abantu babanazo bayaceba ikakhulu kodwa ufuna ukuthi ukhulume nazo uyikhulumise ukuthi ufunani zinamagama akhona okhishwa nawe wena mawunikezwa zikwazi ukuthi phinde zixhumane nekini ukwazi ukuphila lempilo oyifunayo. Abukho ububi kumandawo noma akufa abantu kuphela ukuthi wena ufuna ukugcina umthetho. Amandawo bazi abantu sikhuluma ngedlozi futhi elibuye likwazi ukuxhumana nenyoka yasemanzini. So ke iloko sesikhuluma ngoba ukuthi ikhumbu zamandawo bahlala bebuza abantu ukuthi mkhulu isikhubu zamandawo sikanjani. Ikhumbu zasekhaya zamandawo sikwenza ukuthi phila impilo efunayo ube nemali kodwa sifuna umuntu ongeke into akayenza empilweni. Number 1 yazi ukuthi unebhizinisi. Number 2 awube mhlawumbe usiza abantu noma kodwa asilandi ifuna ukuthi kube khona into obhizi ngayo bese uyawazi ukusithatha sikwazi ukulekelela. Bese nje sidlalela abantu kodwa masikhuluma manje sikhuluma kona ngabantu abapheka abantu abazwayo okwazi ukubatshela bezwe benze into eyifunayo. Kuphela abafuna umuntu ozolandela isikhubu bese ahambe sukela abantu ayophahla egrupini. Kuphela abantu abakusukelayo siyakwazi usidile nabo siphinde sifake umcebo ekhaya. Futhi noma usungasekho emhlabeni uyakwazi ukuthi loyo ozokonjwa aphinde aqhubeke nazo aqhube impilo mazubukuna amabhizinisi angawi uphile noma sale iphile ingane noma ungasekho wena.
suke bayazi abantu uNgonyama mawufuna ukumthola useJimistini eDelmo number 21 Whitip Road. Kodwa kakhulu ufuna abantu libala abantu ukuthi yonke into masiyenza kumandawo la okufuna siye khona ekufembeni. Efembeni la besivuza khona idlozi okufuna likhulume lisho ukuthi wena njengoba ngikhubu zamandawo nje kufuna senzeni qala before unikwe igroup lapho songasemina sosodla idlozi ozolanda elikhuluma nawe ubuso nobuso. So ke idlozi lamandawo lihle kakhulu ngoba likhuluma yonke into indaba bese sikwenze sikutshela ukuthi sekufuna ukuthi nokuthi sikwazi ukwenza umsebenzi wakho. Into yakho nje kubantu behlala nombuzo ngomndawo. Umndawe idlozi elipowerful ekwazi ukwenza isikhathi esiningi idlozi vele elisuka emazweni noma idlozi okusuke ngasili idlozi labantu abaninaka kodwa idlozi elinolaka elifuna ukuthi wena linake emnikazi walo kuba leli idlozi liyakwazi ukumisa into zakho zime zingabe senze ukuthi idlozi aseqala kakhulu abantu kwasemzansi nje umuntu onomndawo usuke ecebile abantu abaningi baxakileke so siyakwazi ukunika abantu igubhu zamandawe ezimbili noma ezimbili basho njalo uma sebekhuluma ngale kodwa nje siyakwazi ukunika igubhu zakhona ukwazi ukuyosebenza ukwazi ukuyophila impilo eyifunayo ngoba lento ngihlala ngikhuluma ngithi abantu abajampa bayele koMozambique abaningi abanenhlahla ngoba sathwa eMozambique sabuya nolwazi la lokho elikulanda le nikushiya la ukhona lapha Ngonyama siyakwazi ukunika njengoba ngihlala ngibona ngivela ngihleli nenews yonke umsebenzi wamandawo wonke lo esikwazi ukuthi kunike impilo uphumelele wena uye phambili. Siyabonga msale kahle nganza kwethu uNkulunkulu anibusise ukuthi nawe osibukelayo uphinde ucommente mawunombuzo siyokwazi ukuthi ngelilanga siphinde uma sibuya sikuchazele lento ofisa ukuyazi wena uphinde ifithi idlutse kubantu ngoba okubalekile futhi singakhohlwa ukuthi ikhona into engithe ikhona into engizoyinikeza abantu kuspecially ufuna abantu kubathinta nje ukuthi mangibanikele lento nabazohlanjwa ngithe ibhava ngizokulifihla lona ngizoqhuma nje moyo ukuthi ibhavu sibanika abantu go 1.7 sibavula ibhavu kubantu beyigubhu abathinte efonini special soqhawe umhla ka5 umhla ka6 umhla ka7 umhla ka8 umhla ka9 gcina umhla ka11 futhi amalanga ngo6 kule nyanga esizoyiqala ka ubani September kule nyanga September abantu yiloko nje kodwa imininingwane nizoyithola ngoba sizoya emarket bese nithola imininingwane ake siye emarket sikwazi ukuthi siphuza amanzi sibuye sihlale nayo futhi sawubona mbukele emakhaya uNgonyama lengudlungudlu oseJimistini unumber 21 Whitip Road okubalekile ukuphuza okwethulile specially esomhla ka5 umhla ka6 umhla ka7 umhla ka8 umhla ka9 sigcine ngomhla ka11 kuSeptember. Sicela ukuthi wena odinga special bhalisa senesikhathi enambeni ethi 0767055 kanti ke na WhatsApp uyakwazi ukuyithola indumezulu enkulu especial engathi nawe ngakuphuthi nawe sondela sikwazi ukunika impumelelo. Siyabonga msale kahle.